0712683989 for viewings or for more information. Nganza kwethu nansi imoto ethengiswayo iToyota eTOC laphana yonke into all in order laphana ke nganza kwethu. Price sicela 85,000 rand. Imoto isesikhemelele kwamhlaba elingana 0712683989 for viewings or for more information. Sanibona noyingane zakwethu, angibingelele phinde futhi ke nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili. Lelo megama ngumphethe ngumthuthu ngakho malo bathi i-last bona ama-comment. Ngiphinde ngicela ngana kwethu ke ukuthi mangabe usemusha kuleli khasi ngicela nje sho ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta no-like nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu sakudlana lolu daba oluthinta ukudlula emhlabeni kwesilomo somculo amaskandi, inkosi iyamagcokama insizwa lephansi emsing ehlone kabuhlungu engozini yomgwaqo kanjalo nayo zakwabo ebekade ibambe nayo ishisa laphana uGupta umfo kaMchunu. Uzokhumbuleka ingane zakwethu ke ukuthi mangabe kudlule umculi abanye abaculi bahlangana ukwazi ukuthi ke bahambise yona imali yamakhandlela la kusuke kuvele khona umshophi. Ngaza kwethu ke kunesithombe sitrenda lapha nenkundla zokuxhumana ke ukuthi ke kunomculi amaskandi abamfaka egroupini la khona kade badingida khona izidaba ezithinta ukudlula emhlabeni kaSicebi umfo kaDlamini ke nakuthiwa ke uvuke ngolaka wathena abamkhiphe ngoba ke abamfaki mabasodla amadombolo kodwa ke bamfuna mangabe sekushoniwe. Kwi-screenshot esibonakala sabalele inkundleni zokuxhumana la khona umculi amaskandi uZanefa Ngeti kade ebhaliwe ke ubebhala ukuthi makudliwa aningifaki, masekufiwe niyangikhumbula, sengifile indlala nikhona msunonyoko, ngiyinkomo edla yodwa mina fusekani. Futhi ke laba bangifakela angilona wasebhala igama laphana ke libuhlungu kabi mina kuyezakala lapho emuva. Ingane zakwethu ubhale kanjalo ke laphana insizwa uZanefa umfo kaNgidi kwisona i-screenshot esithola laphana ke kumaskandi promotion esingakaziqinisekise ukuthi noma ziqiniso noma mhlambe sokuyi-AI okuyiyona mhlambe edisele sisithombe. Ngala kwethu mhlambe kuthina kwakho ukuphawula hlala comment section ke ngizithi uthini mhlambe lwakho uvo ngalolu daba ukuthi ke uZanefa lapha uyakhala ukuthi ke mangabe kukuhle abambizi kodwa ke mangabe sekushoniwe noma kukubi bayamdinga. Hlala comment section ke ngizithi uthini olwakho uvo ngalolu daba. Kanti ke mahlabele phambili umculo amaskandi umnyovu uzithintela laphana kubalandeli umculo amaskandi ngenkathi eveza ukuthi ke yena ke laphana ke uzothukuzela ko yonke imicimbi qashwe kuyo nxa ukuhlonipha ke umculo amaskandi inkosi kaMagcokama. Ubhale kwi-post kade ifaka uFacebook ukuthi awukho umcimbi i-event engizoyihambela njalo umfowethu abeke endlini yakhe yokugcina phansi amageje. Ngala kwethu ubhale kanjalo ke ekhasini lakhe ethi umnyovu yantinyela SA la kade esho khona ukuthi ke uzomzilela uSicebi awukho umcimbi azodlala. Bese ngibona ama-comment abaculi kwanye laphana abalandeli bamaskandi basho ukuthi ke vela ayikho imicimbi aqashwa kuyona umnyovu, ayikho into azozila ubekwazi vele ukuthi awukho umcimbi azoyodlala kuwo ke laphana. Ingakho esethi laphana uyamzilela ke laphana umfo wabo. Ngaza kwethu mhlawumbe nakuthina kwakuphawula udaba hlala comment section ke ngizothi uthini olwakho uvo ngalo lo daba. Kanti ke masibheka udaba lokugcina inkunzi malanga laphana eHall March and March ubaba uNdabandaba uphakela umthakathi naye futhi uzithintele ey'nkundleni zokuxhumana laphana beka umbono wakhe ukuthi ke abantu abaningi baseNingizimu Afrika bayakuthanda ukufa uma kukhuluma ngendaba ye-business investment nokuthi abantu bokufika bazodla izwe abanaki. Kodwa uma ke ukhulunywa indaba yokushona kaSicebi laphana isabalele ey'nkundleni zokuxhumana wonke amehlo athe njo kuyona le ndaba. Ngane zakwethu bese ngibona ama-comment phela ke akhombisa ukungabe nalo uzwelo. Omunye uphumela obala abantu abadumile uWazman Mncube owaziwa ngelika-Sibonelo uzalo laphana ubhala ukuthi ke igejile ke yapheka eceleni inkunzi lana. Baningi kakhulu engane zakwethu abakhombisile abantu abaphumela obala bakhombisa ukuthi ubaba uNdabandaba ugejile impela, bekungamele impela indaba yama-investment kanjalo futhi nendaba yokuxoshwa kwabantu bokufika ayamanisi nendaba yokudlula emhlabeni komculi inkosi yaMagcokama. Mhlawumbe kuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba hlala comment section ke ngizothi uthini olwakho uvo ngalolu daba. Ngila sibone ingane zakwethu sengiphuma njena kodwa ngiyathembisa ukuthi uyabuya nezilandelakho kwivideo elandelayo. Kwakho ukusubscribe niziphathe kahle nibe nosuku lomnandi ngithanda kakhulu.